mesetele zindaba niyathoba ukhathu yeswa itaneli yeswa imfekelesa yeswa nemimo yonke khona yeswa igama likaJesu linamandla igama likaJesu linamandla igama likaJesu linamandla igama likaJesu linamandla usatana makopotala zete Leparaba setele mikotayana usana la babeberio soto kataina inkoparia sitetetelmaya usana li biblia setele kakua una manda dio setelia la baba sikitini bombros teketeni mandosa usana li bibianta ayata ya sita ayata kata Lord Jesus, indawo yakho ngosephakeme uthatha indawo yakho enkasini uthatha indawo yakho yodumo nobukhosi mangalise kuNkulunkulu uphila kwethu nasekuseni renehane bresete kadua nazaya lobranda likubrende lesuketele mihasada unanahaya bresete kadua nazaya ushala la baba baba rosa taida da in the name of Jesus in the name of Jesus siyabonga baba singelo kudumo nesibongo Domisika malakhe elikhulu elibabazekayo siphakamisa lona uNkulunkulu sithembe lona lona liyisihlangu sethu linqaba yethu lingamandla ethu lingukuphumula futhi lingukukhulula kwethu igama likaJesu linamandla igama lakho linamandla igama lakho linamandla Lakika Kulumana ngalo ke Nkulunkulu izwi lakhe liphilile usikhayinsele nangalo siyamemezela phezulu ezulwini nasemhlabeni phansi sime uNkulunkulu ngokukholwa shadamanda ngidamasathaida Lama presente konta namazia yana hasete kaduana preselevendo castana bahanda dinamanda sana bromosete de kaduna hasete ushada bakende hondo siada linamanda kutana mapresete le cobra diana sataida shabuda la cabroste que tene me hasutaida Jesus Yes, Lord. Jesus. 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 Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Jesus. Spirit of the living God. Jesus. Yeah. Sutaya. Sutuya. Sutaya. Sutaya. Isandai Utarasia Sadia Rikatamaya Ende Suka Tanasiende Renaya Kutanagasia Sotanagasia Renaya Kutanagasia In the name of Jesus, Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes, Lord.
ngonkulunkulu ophakeme wenza izinto eziphelele. Namhlanje Nkosi yasenzela okupheleleyo nokumangalisayo. Ngicela wa-usherini bangibuke. Shebranda likhuzlene yazayo. Thank you, Jesus. Faka ublack. Thank you, God. Koshala mande biyazetaide. Thank you, Jesus. Umanahaya preseto comprande Dios. Unahaya preseto naida. Moshana nahaya presete kaduasi. Nanahaya prosete de casto. Thank you, Jesus. Namhlanje kufika inkululeko yakho. Thank you, Jesus. Namhlanje kufika inkululeko yakho. Uyakhishwa labo bambeke khona. Thank you, Lord. Uyaqashula lamaketa ngabe kumise khona. Yes, Lord. Impilo iyaqashula namhlanje. Uyaqashula. Qashula zonke imophe bezibophile. Amazwi abekhulunywe kabi kuwe. Amazwi abekhulunywe kabi kuwe. Namazwi abekhulunywe pheka kwempilo yakho. Siyakhulula ngegama lika Jesu. Siyaqabula zonke izibopho sobumnyama konke bekumisa impilo yakho. In the name of Jesus. Khululeko yakho yafika namhlanje. Uyakhululwa north. Uyakhululwa south. Awusena kuvinjwa yilutho ungahlehla. Ungeza phambili. Ungeza sayitini. Ungeza sayitini. Kanjalo inkululeko yakho iseyingxenyeni zonke. Sophila kwakho. Siyakwamukela kwinkululeko. Ungakusesaba. Ngicela usho uthanda ngikhululiwe. Ngegama lika Jesu. Inkululeko yami seyifikile. Ngiyakholwa. Ngiyavuma. Bangikhululeke. Buyela ngejubane ke ndona ukukhululekile. Ukhululiwe. Shall we celebrate our King? Hallelujah. Singashaya izandla bathandekayo. Shout hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' name, hallelujah. Lokhu kwenzeka ezweni lakwamoya. Lokhu kwenzeka ngokukholwa. Oza kuye kumele ukuthi akholwe ukuthi uJehova ukhona. Two, ungumvuzi walabo abamfunayo. Hallelujah. Ekseni uyakholwa ukuthi uSimakade ukhona. Ekseni uyakholwa ukuthi uJehova uzakukunika, uzakwenzela, uzakuphelelisa lokhu okufunayo na. Shout hallelujah in Jesus name. Amen and amen. Singahlala phansi bathandekayo. Glory to Jesus. Asibonge uNkulunkulu bathandekayo. Namhlanje kuseni njengoku ba kwethu kule ndawo ukuba sizo khonza inkosi siphumile emakhaya, siphumile endlini zethu, siphumile sasuka kukho konke bengabe kuyasibamba ngabe kuyasivimba sazothi sizokhonza wena. Sewufikile khona. Mawusufike khona makwenzeke lokho kuphumela. Makakhonzeke. Makakhonzeke. Bese kuyenzeka konke okudingayo. Ungayishayela izandla kuyenzeka. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Sibingelela lonke ibandla befundisi, ama-elder, amadikoni, obaba, omama, ama-iglesias abantu abasha, abantwana abancane, omkhulu nogogo. Ihlobo zethu ezisihambele abaqala ukufika kuleli khaya esinesikhathi sigcinile ukuba nabo ninonke bathandekayo sanibonani ngegama lenkosi. Amen. Hallelujah. Ungaba nawo amen bathandekayo sanibonani ngegama lenkosi. Amen. Hallelujah. Amen. Sibonga umusa kaNkulunkulu, sibonga uthando lukaNkulunkulu. Ekseni namhlanje umoya kaNkulunkulu uzokhuluma nawe. Uzokhuluma kuwe. Uzokhuluma nawe. Uzokhuluma kuwe. Hallelujah. Ungakhuluma upersonalize. Uzokhuluma nami. Uzokhuluma kimi. awuphinde makhelwane. Uzokhuluma nami.
uzokhuluma kimi. lapha insizwa ngibona uphinde futhi Uzokhuluma nami. Uzokhuluma kimi. ngicela ukugabisela seduze kwakho ukuthi namhlanje kuzokhulunywa nami kuzokhulunywa kimi angazi wena uphinde futhi unowesibili umgabisele kanjalo thana kuzokhulunywa nami kuzokhulunywa kimi angazi wena angazi kuwe kodwa mina kuzokhulunywa nami kuzokhulunywa kimi haleluya esonto ledlule sizwile izwi lenkosi sifunda kwincwadi kaGenesis chapter 37 ukuthi uJoseph wazalwa emndenini baba wakhe kwakuJakobe enabafowabo abawu11 izwi lenkosi lithi ubaba kaJosepha wambonisa uthando uJosepha ekhaya haleluya 2 ubaba kaJosepha wakhombisa ukumethemba 3 ubaba kaJosepha wamkhetha ukuba abe yindlalifa nakuba wayengawogcina simbona uJosepha la ekhaya ethola izinto ezibalekile ukuthi akhuliswe aqinisekiswe anikwe bathandekayo leso sandla sesupport ukuthi konke ofuna ukuba yikho konke ongathanda ukuba yikho kungenzeka haleluya ubaba wakhe wamthungela ingubo enemkhono emide eyayiveza uthando ubaba wakhe wamnika indawo ebalekile ukuthi ahambe ayombhekela amreportele okukumethemba kwakhe kodwa iqiniso lithi khona lapho uJosepha emndenini kukhona kunye akutholayo noma ahlangabezana nakho okwathinta impilo yakhe number 1 wathola inzondo kubafowabo bamzonda 2 wathola ukuphendukelwa abafowabo bamphendukela uthe noma esengaphandle esesendlini kaPotipha yamlandela lonto umka Potipha wamzonda uPotipha wamphendukela haleluya uthe sesejelele iboshwa umphathi wetilongo wamthanda wamethemba kodwa abantu abasizayo bamkhohlwa bayikhohlwa into ayenzayo wasala kanjalo wahlala ejele for 2 years kanti bekufika abantu eduze kwakhe ebebengamkhulumela kangcono udaba lwakhe lulungiseke ngaso leso sikhathi lokhu kusinika isithombe sokuthi bathandekayo sivela ezimeni ezahlukeneyo sidlula ezintweni ezehlukeneyo iqiniso lithi uma siza endlini kaNkuluNkulu kwesinye isikhathi singenakile siza nayo yonke lento esivela nayo la sivela khona sinethemba lokuthi uNkulunkulu uzofike asikhulule asisize kwesinye isikhathi ngalesikhathi singakakhululeki sihluleke ukubambelela nokusizakala kuNkulunkulu ngoba kunento ephambi kwami ebengifuna uNkulunkulu adile nayo ukuqala ngaphambi kwalandele ngokunye haleluya izwe silifundile ekseni kwinkonzo yokuvula umkhuleko uMark chapter 9 uJesu ukhuluma nabafundi bakhe ubona baphikisana usiyabuza ukuthi kwenzakaleni bathi kunesimo esingaxazululeki esehlele umndeni wabusiswa ngomntwana kodwa umntwana waba nenkinga kwasebumncaneni bakhe kuphi phakathi emndenini kusekhona makhelwane Amen. abafundi ke sebeyafika baletha usizo emndenini bazosiza umndeni bathandekayo haleluya kodwa uvela isimo sokuthi abasizakali sebefikile khona awucabange bathandekayo lo baba nomntwana wakhe uzwile ukuthi kunoJesu ophilisayo nokhulula abantu sekufika abafundi bakaJesu mcabanga ukuthi unento ethi yabona namhlanje kuyalunga kuyaphela ngakho uma bethandaza behamba lo moya wavele waqina ngamandla usizi lwabuyela emuva bathandekayo basala besenkingeni ngoba wavela umoya waba
nodlame kakhulu kunakuqala basala besenkingeni bacabange bathandeka ukuthi enhlizweni abikhona into ethi ngisho noNkulunkulu akasasikhumbuli ukhona makhelwane ngisho noNkulunkulu noma sesifikile phambi kwakhe akasalibheki udaba lwethu haleluya izwi lenkosi lithi uJesu wayesiyabuza ukuthi kusukela nini lokho kumhlupha bathi ku verse number 21 kusukela esengumntwana lo moya usumphonse kaningi emlilweni nasemanzini ukuba uyibhubhise le ndodana kodwa uma unamandla okwenza okuthile sihawukele usisize uma unamandla okwenza okuthile yenze njani usenze njani futhi usisize awuphinde makhelwane uma unamandla okwenza okuthile sihawukele usisize ungakupersonalize makhelwane uma unamandla okwenza okuthile ungisize ilesi simo othola ukuthi sibhekana naso siza kuNkulunkulu kunezimo esisa uNkulunkulu ezinjani asihawukele kuzona asisize namhlanje kuseni inkosi ikhona ubikhawukele ukuba ikusize phinda makhelwane namhlanje kuseni inkosi ikhona Amen. ukuba ingihawukele Ukuba ingihawukele. ingisize haleluya Amen. ziningi izinto ezihlasela impilo yethu kanti impilo yethu ifika bathandekayo iyinhle uNkulunkulu ukhuluma singakafike athembise asho ukuthi impilo yalomuntu ozayo izoba njani simuzwa ekhuluma ethembise umntwana phakathi kunakhoza kuIsaac ukuthi uzothola abantwana babili izizwe ezimbili bese ethi omncane yobusa omdala kusho akaqali lutho unenhloso uJoseph umkhombisa ebuncaneni bakhe ukuthi ungumholi uSamuel engakazalwa uNkulunkulu ukhuluma ngaye ukuthi uzakwenzani ufune ukwenzani ngaye noDavid simbona ebuncaneni bakhe ekhethwa uNkulunkulu ukuba impilo yakhe ibe yinhle uJesu engakafiki kuyashiwo ngaye ukuthi impilo yakhe izoba njani kusho ukuthi vele impilo yethu bazalwane izavela uNkulunkulu esayisebenzile injani iphelele kodwa uma sifika la emndenini la emphakathini la ezweni la phakathi kwabantu la ebandleni zikhona izinto ezisishayayo haleluya zisishaye kabi kwesinye isikhathi sisibuza ukuthi uNkulunkulu uyacabanga ningami engabe uNkulunkulu uyalibuka ni udaba lwami bathandekayo akasibone ezwini abantu ababanayo i-challenge empilweni kodwa uNkulunkulu wabalekelela ekseni ngikhuluma nomuntu bathandekayo othi ngikhathazekile ngifuna usizo ekseni ngikhuluma nomuntu othi ngifuna isimo sami sishintshe manje ngifuna udaba lwami lulunge manje haleluya angazi noma bakhona abantu ekseni abathi ngifuna ukuphuma kule ndawo isimo sami uNkulunkulu esathendile kule nkonzo ngifuna ukusuka kule ndawo uNkulunkulu ekhulumile nami nakimi udaba lwami lushintshe luguquke uma le ndoda yakhala yathi Nkosi mawukhona okwazi ukwenza sisize Amen. sihawukele Hallelujah. namhlanje kuseni idinga umuntu othi Nkosi makukhona ongakwenza Yes, Lord. nakweyami impilo Thank you, Jesus. ngihawukele Yes, Lord. ungisize ngiphume kule ndawo simo sami seguqukile Amen. simo sami sishintshile bathandekayo Yes, Lord. unguNkulunkulu okwazi uguqula izimo unguNkulunkulu okwazi ukushintsha yonke into akavinjwa ubude besikhathi Amen. ukuthi into isiyenzeka isikhathi esingakanani Yes, Lord. kodwa uyaphakama mayiseyi-athenda into yenzeke ifezeke ipheleliswe haleluya Amen. sobona abantu la beresponda esimeni esilikhuni
esibi beresponda kuNkulunkulu. Sibona uNkulunkulu understand the pain yomuntu engenelela kuyona. Hallelujah. Ungahamba nami ekseni bathandekayo. Ngiyabona mina mawusabhekane nesimo la khona osihlobisa khona saba nokukhuluma ngaso. Ngisho mina la khona usucikekile usuthi Nkosi khona into ongayenza. Khona isimo ongasenza kulento. Mawukhona ngisize. Ngawukele. Ungasasho lokuthi bathandekayo hleze usathale phela ukaSirobho isikhathi athe uhlupheka nje ngoba izenzo zakho. Uhlupheka nje ngoba uphambanisa ukuthi. Uhlupheka nje ngoba wasuka wenza ukuthi. Uyedlula lapho bathandekayo. Uyedlula emaphutheni akho. Ubheka umusa kaNkulunkulu uthi baba nendodana yolahleko yamemeza ngiyamemeza. Angibuki ukwenza kwami ngithi makukhona ongakwenza ngihawukele. Ungisize. Ukhona osonjalo ekseni. Hallelujah. Asibona oqala bathandekayo uMose. Numbers chapter 11. Hallelujah. Verse 11 uphele ku15. uMose uthunywa uNkulunkulu. Umlanda pho uMose uNkulunkulu. Umlanda lapha kwaMidiyane. Kumpriest wayekhonza inkanyezi bathandekayo nonyezi. Hallelujah nelanga. uNkulunkulu umlanda lapho ngivumele bathandekayo ukuthi usendaweni ongeke ucabanga ukuthi lo muntu okule ndawo uNkulunkulu angamsebenzisa enza izinto ezinkulu ngaye. Usakhona? Woza kimi nami ngize kuwe. Hallelujah. Usendaweni la khona ongathi mawuzwa umlando kuthiwa ukuphi wenzani bese angiboni ukuthi kukhona okungenzeka noma uNkulunkulu angakwenza ngempilo yakhe ngoba usesimeni esimkhombisayo ukuthi usendaweni bathandekayo la khona ngizothi ushayekile wafika egcineni. Usekhonza inkanyezi nonyezi nenakhuza namastars bathandekayo. Useyahumusha ukubona bathandeka uxakeke ungaze uyofunda inkanyezi kwi-newspaper ukuthi ithini inkanyezi yale inyanga yami. Hayi makhelwane ngiyakhuluma ekseni. Hallelujah. La khona uzuxakeke khona uzucabanga ukwenza nento obona ukuthi kodwa yona ayona ayivume. Leki uyazi nje ngixake ngase ngithi ake ngigembule nje. Hleze nangalo 20 rand wasezulwini akangizwa ngibamba ijackpot. Into uNkulunkulu angangeni kuyo. Kodwa wenzwa yini isimo odlula kusona. Oh bukhona kodwa makhelwane. Mhlawumbe wena uright ake ngikuyeke wena. Ngisuthi umuntu mina azenza into aqashe naye athi vele mangabonakala la. Ayikho lento. Hallelujah. Ngisho mina uthi ugabule kuleso simo. Ungabuki ukwenza kwakho uthi Nkosi makhona ongakwenza. Uma ungaba nomusa kimi ungisize. Nakulesi simo engizama kuso kungazameki. Khulule ngesandla esinamandla. uMose usalapho uhamba nompriest uganwe nayo indodakazi yompriest okhonza inkanyezi. I-altar lisandlini bathandekayo. Limisola endlini leinkanyezi ngisingane yakhe ibizwa ngegama likaNkulunkulu kule ndawo. Ufika uNkulunkulu. Usibonakalisa kuyena uthi Mose sewume emagcekeni angcwele. Khumula imbadada zakho. Hallelujah ngoba le ndawo ukuyisinjani. Ngiyangenisa emasangweni angcwele. Hallelujah. Kwangathi uthi uNkulunkulu ngiyakwethula weMoses. Ngikwazisa intaba kaJehova umuzi kaNkulunkulu ophila ngikwazisa amagceke angcwele. Angibuki isimo sakho kodwa ngibuka usizo olidingayo. Lo Mose kwenze njani bathandekayo? 1 uzalwa ngesikhathi la khona kufuna ukubulawa ingane yomfana. Wabukhuliswa emanzini bathandekayo. Uma ngabe bekukhona imimoya yasemanzini, imoya yasemanzini yazungeza uMose bathandekayo. Ngoba kafihliwe ekhaya kagciniwe kodwa uphile enkalweni. Uthesa enkalweni waxoshwa yilo ofuna ukumbulala. Vele mayixoshwa indodakazi kaFaro uyomfaka kuyithixo bathandekayo. Zama sacrifice eingane. Ngoba uyu uFaro befuna ukusacrifice ingane ukuze ngazo aqinise isihlalo sakhe. Uthi yonke ingane yomfana niyibulala ise sacrifice. uMose ukhuliselwa lapho unikwa negama elishoyo ukuthi otholwe emanzini. Uyadeclare nangesimo phekwe impilo yakhe
uyokhula ehamba noma evela pho otholwe emanzini otholwe akanagama isigameko. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Usethi manje uyakhula la inhliziyo incane ngoba akazazi ukuthi ubani ungakwabani. Nabantu bayamgxeka uma evela athi mina ngasebukhosini bathi siyakwazi wena watholwe emanzini. Ungazuza uphakame kakhulu siyakwazi wena. Uzalwa abanye abantu awuphilongi la uyalwa uyabulala. Uthi uFaro mletheni la ngizombulala. Ithemba lakhe lelo umkhulu lo. Kodwa umkhulu akanandaba nephutha lakhe ufuna ukwenze njani? Wasiyabaleka. Wabalekela kwaMidian. Uma efika khona kufanele abhalansela ukuphila athi mina nginamuntu. Futhi angizukumelwa umuntu ngizoyimela ngayo yonke indlela. Uthi uNkulunkulu sengifikile Mose. Ngiyakuthuma. Ngiyakhetha. Enhlizweni yami unendawo ekhethekile. Ngawe ngifuna ukwenza izinto ezinkulu umlando. Ngishintsha isimo sakho sangemuva. Kukhulunywe ngawe izizukulwane ngezizukulwane. Ukhona yini umuntu obecabanga ngami isimakade? Uthi uNkulunkulu sengifikile Mose. Igama lakho lizokwazeka. Noma wena wakhula kabi kodwa namhlanje ngizile. Ngizokusiza. Siyamthuma. Usethi ke nazi imangaliso nezibonakaliso ngembathisa zona. uMose esandleni sakhe uphethe induku. Angenza noma yini ngayo. Ukwazi ukudila noma nasiphi isimo. Endleleni uhlala nesimo esilikhulu. Verse 11 uphele ku 15 yebo. uMose wathi kuSimakade, Ya. ukwenzeleni okubi encekwini yakho na? Uma esho njalo akasho obunye umuntu usho yena. Uthi Jehova ukwenzeleni okubi kuphi? Encekwini yakho. Usho bani inceku yakhe? uMose. Qhubeka. Kungani ngingafumananga umusa emehlweni akho ukuba ungethwese umthwalo wabo bonke lababantu na? Awuphinde? Kungani? Kungani ngingafumananga umusa emehlweni akho? Akawufumana ngani umusa ngokukhethwa? Ufumanile. Okay, qhubeka. Ukuba ungethwese umthwalo wabo bonke lababantu na? Uthi uMose ngizizwa ngisindwa kakhulu. Mina ngithwele ini? Umthwalo wabo bonke abantu. Angutholanga umusa emehlweni akho ungenze ngacindezeleka. Qhubeka. Ngabe bonke lababantu bakhulelwa yimi? Hayi bazana uyamuzwa uMose uthini la? Akakhulumi language le yale, khuluma into eqondile. Uthi ngabe labantu bakhulelwa yimi. Usesimeni lakho nabathandekayo impilo yakhe ifuna usizo ngayo yonke indlela. Uzwakalisa ukukhala kwakhe njengoba kunjalo. Amen. Khulelwa ngamuntu mina ukuba ngathwala bonke labantu. Qhubeka. Futhi bazalwa yimi na? Bazalwa yimi labantu yebo. Kodwa uthi kimi. Kodwa uthi kimi. Bagone wena esifubeni sakho. Uthi Nkosi kodwa bakhonwe yimi. Kodwa kumthwalo ongaphezulu kwami kuba ngingawuthwala. Usekhona makhelwane. Amen. Qhubeka. Njengomzanyana egone umntwana oncelayo. Ya. Ubayise ezweni owalifungela oyise na. Uthi banakekele bathandekayo. Njengomzanyana enjani? Enakekela waza enakekela umntwana oncelayo. umntwana omncane. Uthi uNkulunkulu ngifuna ubathanda banakekele ngayo yonke indlela. Noma bebaningi noma bebangana kodwa ngibanika umthwalo wena. Qhubeka. Ngiyakuyithatha kuphi inyama engingabanika yona? Namhlanje labantu bebemi phambi kwaMose bathi sesikhathele izimana. Sifuna ini? Sifuna inyama. Kuphi? Ehlane. Awukayizwa makhelwane. Bafuna inyama kuphi? Ehlane. Izotholakala kuphi inyama ehlane? Kufanele bakhale kubani? Ukubona bazana bese simeni la khona kube nezinto ezicindezelayo. Kube nezidingo othi akakho bengasiza ngaphandle kwakhe. Akakho nomuntu engambiza makunje uye yedwa. Bese bakhona into ethi uphi lengikhuluma ngaye. Hallelujah. Amen. Uyena ovumile ukuba ngidlule kulesi simo. Uphi lo othi akake ungishiya. Hallelujah. Akake ungilibala kulesi simo. Uthi ke uthi Nkosi ngibanika kanjani abantu inyama bonke labantu bayabani ku 3 million. Qhubeka. Ngiyayithatha kuphi inyama engingabanika yona bonke lababantu na? Ya. Bayangikhalela. Bayangikhalela.
ukuba ngibanike inyama badle. ya Mina ngokwami angikwazi ukubathwala bonke laba bantu. mina ngokwami angikwazi ukubathwala bonke laba bantu ngokuba Bayangisinda. uthi ke ngiyasindwa ke Nkosi ngiyasho namhlanje njani ngiyasindwa kungenzeka isimo odlula kusona bekezela kodwa manje sewunjani sewuyasindwa manje ulinde walinda sewunjani manje sewuyasindwa ubheke wabheka sewunjani manje awusekhona kodwa makhaleni ungakhuluma ekseni haleluya Amen. ulinde walinda kodwa sewunjani manje Ngiyasindwa. uphikelele waphikelela kodwa sekunjani manje Ngiyasindwa. uthi ke mina manje njani ngiyasinda qhubeka Vele wenza lokhu kimi ukuba ungibulale. hayi bathandeka yenye language le manje kuyashintsha la ubani okhulumayo la Mose ukhuluma nobani noNkulunkulu. uyambona ukuthi usesimeni lakho othi akwenze kokukodwa mangabe ngiyasizakala ngisizakala uma ngasizakala kucaca ukuthi kuyaphela ngami usesimeni lakho nememeza bathandekayo engasasihlobisi isimo sakhe esethi mawukhona uNkulunkulu vele mawungekho awukho haleluya usesimeni bathandekayo esicindezela ukuphila kwakhe uthi mina ngokwami angikwazi ukubathwala bese ethi vele wenza lokhu kimi ukuba Ungibulale. qhubeka Ngiyakuncenga. ngiyakuncenga Ngibulale ngokusheshsha. ngibulale ngokusheshsha Ukuze ngifumane umusa emehlweni akho. ukuze ngifumane umusa emehlweni akho ngenze njani Ngibulale. haleluya qhubeka Ungangivumeli ngibone usizi lwami. ungangivumeli Nkosi ngenze njani ngiphile kulolu sizi yenza kusheshe wamemeza uMose bathandekayo izwi leNkosi lithi uNkulunkulu ozwi imithwalo yonke wehlela kuye wathi Mose esandleni sakho kambe uphetheni haleluya uthi ngalokho okuphethe ngithi memeza umemeza udaba olungekho lube khona Amen. haleluya Amen. uNkulunkulu wangenelela bathanda ngoba ezwa ukukhala kwakhe ungaphakama ube ngezinyawo ezwa ukukhala kwakhe haleluya ungahlala phansi uthathe kakhulu isikhathi ngiqhubeke sengokuzamela ngelinye ilanga kwedluleni uthi uNkulunkulu ukumose uthi umase kuNkulunkulu Nkosi uma ngabe vele uyadecide vele wenze nini manje kwedlule manje haleluya isimo adlula kuso isimo abhekane naso isimo bathandekayo esimenza ukuthi manje angabe sahlala angabe salinde athi avele ngiphakame kube kanye angikhulume kube kanye angisho kube kanye ngoba usizo ngilidinga nini ungaphakama uma ngezinyawo usizo ulidinga nini bese uthi lokhu usizi lwami yabengibhekana nalo namhlanje ngililetha kuwe uma kukhona ungakwenza kwenze manje ungisize and celebrate uNkulunkulu ozwayo bese kuthi leso simo okhala ngaso bese uyasibamba usiphonsela kuye uthi ngiyahlukana nalolu sizi ngiphonsela kuwe othabaya mekethene mesakuta liparata kostekethene meseya usatapaya ketheni maha una sina ilimantoko porye ye parata kostekete ushetene mekatuya siphonsela kuwe siphonsela kuwe siphonsela kuwe siphonsela kuwe haleluya ungabisasincenga isimo udaba lwaso lunamhlanje usizo lwaso lunamhlanje awuzukuphuma kule ndawo ungatholanga ini memezela kuso uNkulunkulu ukuthi angiphumi kule ndawo ungalitholanga usizo uma kukhona ongikwenza kwenze manje ungiphawukele ungenzele umusa ngegama likaJesu igama elinamandla usizi lwami ngiyahlukana nayo mtshele shekaphayana hosikada khuluma kuye uyezwa uyalalela uyaphendula hallelujah name of Jesus. uthi vela wenze lokhu kimi ukuba wenze njani
Umbulala. Ngiyakuncenga ngibulala ngokusheshsha. Ukuze ngifuna ini? Fumana umusa kuwe. Isimo. Wangawona amazwi bathandekayo, wangamazwi obuzima. Hallelujah. Kungenzeka na unesu sesimele sinjalo. Bakuzwa abantu ukukhuluma amagama aphambene kanti abazi ukuthi isimo. Isimo. Amen. Isimo. Hallelujah. Odlula kusona. Yes. Nomose kwamehlela. Hallelujah. Owesibili, asiye ku 1 Kings chapter 19. 1 umthwalo. Umose cindezelwe yini? Umthwalo. Hallelujah. Owesibili, asiye ku 1 Kings chapter 19. U-Elijah bathandekayo ngasemuva ubonakalisa isandla sikaNkulunkulu esinamandla. Angiboleka iBhayibheli. Ubona isandla kaNkulunkulu esinamandla. Ubulala abaprofeti bakaBhali. Abangaki? 400. Awu nisekhona kodwa? Nisekhona kule ndawo? Nisekhona kule ndawo? Amen. Nisekhona kule atmosphere bathandekayo? Hallelujah. Nisekhona kulo musa Jesus. wenkululeko nokukhululwa? Amen. Ubulala abaprofeti bakaBhali abangaki? Aba 400. Ubachitha ngani ngosiko lwenkemba? Ubiza umlilo ezulwini. Wehlela kwi-altar ushisa umhlatshelo. Ungalayithwanga. Yeah. Ubiza umlilo ophezulu konke. Amen. Igunya namandla indawo ami kuyo. Hallelujah. Amen. Wayesiyahlulela ke abaprofeti bakaBhali wabachitha ngosiko lwenkemba. Ku chapter 19 verse number 1 uphele ku verse 4. U-Ahabi wambikela uJehezebheli konke okwakwenziwe nguEliya. Okwakwenziwa uEliya yini enziwa uEliya? Wabulala abaprofeti bakaBhali emva lokho wanethisa ini? Imvula. Ngicela uhambe nami makhelwane. Ngoba le message esizwayo kufanele urelate nalezi zinto ukuze ubuke sakhe isimo. Hallelujah. Amen. La ubulala abaprofeti bakaBhali futhi emva lokho letha ini? Unisa imvula. Osekuphela iminyaka emithathu nezinyanga ezisithupha imvula injani? Ingekho. Usiyamxoxela kuAhabi ukuthi hey le ndoda yenze lokhu nabo ubufakazi ngempilo kabani? Ngempilo kabani? Elijah. Qhubeka. Osevame ngithi uhamba nami Nkosi yami angazi. Nokuthi ubulele bonke abaprofeti ngenkemba. Nokuthi bonke hayi uthi oyedwa bonke. Kusho ukuthi ukwenze njani? Udilize i-altar lonke lika Bhali. Bhali. Uyambona ukuthi lombazana unqobile. Wenze ubufakazi obuzoduma indawo yokuthiwa kunomuntu owachitha abaprofeti baka Bhali ngesandla esinamandla. Amen. Qhubeka. uJezebheli wayesethuma isithunywa kuEliya ethi, uJezebheli wayesethuma isithunywa kuEliya kuyasomtshela ukuthi ngizwile ngokwenza kwakho kuhle. Halala unqobile umuntu kaNkuluNkulu angithi bathandekayo. Awufunde sizwe yebo? sengathi onkulunkulu bami bangenza kanjalo kimi. Ya. Futhi benezele. Ya. Uma nje ngalesi sikhathi kusasa Uma nje ngalesi hamba nami uma nje kusasa ngalesi sikhathi ya ngingakwenzi wena ngingakwenzi wena ube njengomunye wabo. ube njengomunye wabaprofeti bakaBhali ngikuchithe ngosiko lwenkemba. Ubani osho lamazwi? Indlovukazi. Inegunya lokuthumela wonke amabutho ukuthi kubanjwe bani bathandekayo? Amen. Phinda kubanjwe bani bathandekayo? Elijah. Kubanjwe Elijah bathandekayo. Abanjwe ngamandla nangegunya anawo uthi uma kungashona ilanga kusasa kungenzeki lokho makufe mina. Amen. Kusuthi ngiyakufuna ngonke indlela uthi wena kusasa lishona ilanga usonjani? Sufile. Webathandekayo uma ungatshela lowo mazi athi umuntu kusasa lesi sikhathi wena ngizobe sengikushayile ngenhlamvu. Angithi ungavela ushawa umoya na ukhululeke. Phinda. Athi ngiyakwazi ukuthi uhlalaphi nokuthi ungiwapi nokuthi uphilaphi. Uma ungashona ilanga kusasa ngakushanga ngoyishaya mina. Uthini lo muntu? Uthi noma kanjani ngeke kuphunyuke wena kusasa. Uyasibona leso simo. Ukuleso simo bathandekayo. Sokuthi emva kokudunyiswa kaNkuluNkulu ngemisebenzi emikhulu emihle ayenzile
kuvela iopposition bathandekayo a strong futhi Amen. ethi kusasa ngalesi sikhathi kufanele ubufile wena qhubeka Esekuzwile lokho uElijah. esekuzwile lokho bani uElijah ya wasuka wahamba wasuka wahamba ukuze asindise impilo yakhe. webathandekayo akuyena lochitha abaprofeti bakaBhala abawu400 Uye. njengamanje kukhulume bani ukhuluma umuntu oyedwa oyedwa yena uchitha abangaki 450 bathandekayo qhubeka Waya eBerisheba kwaJuda. ya Wayishiya khona inceku yakhe. wasekuthi abantu behamba nabo bebethi sinawe umuntu kaNkulunkulu athi ngicela kusuka wonke umuntu eduze kwami ya Yena wahamba uhambo losuku ehlane. wahamba uhambo losuku ehlanu wangaphumula wahamba ya Waze wayohlala phansi kwesihlahla sonwele. ya Enhlizweni yakhe enhlizweni yakhe bamba makhelana hamba nami enhlizweni yakhumbula phela ngasemuva uchithe abaprofeti wabiza nemvula Amen. nisakhona Amen. wanethi imvula abathandekayo Amen. muzeke manje ukuthi enhlizweni yakhe kunjani manje yebo Wafisa ukufa. oh makhelwa enhlizweni yakhe Amen. engakhulumanga enhlizweni yakhe ehamba njobe ehamba lapha nje uma ngabe ushanga elimi ezithi ukufa makungene ukufa makungithathe usesimeni laba khona abathandekayo ephazamisekile kube nezinto ezimenze waphoxeka idisappointment ukuthi noma sengenzeka nje kusavela into enjena kodwa noma sengibamba umthandazo insuku ezingaka sengifastile bathandekayo kusabuya isimo esinjengalokhu na Nkosi yami. ukhona kodwa makhelwane Amen. noma sengimnqusile phesikonke nezwi selikhulunyiwe phezu kwami yini lengibhekana naye enhlizweni yakhe Yes Lord. ofisa ukufa Amen. qhubeka Wathi sekwanele manje simakade. oh waya kuyena wamqonda simakade sekwanele manje ya Sale siwuthatha umphefumulo wami. Ngokuba angilungile kunokhokho bami. nami ayikho into engcono ngami inkinga ziyafana ngehluleka njengabanye noma bekuthiwa kunobufakazi buyafana abunayithelo kuphelile ngabo haleluya qhubeka Wabeka uhlangothi phansi walala ubuthongo phansi konwele. wayenzani lapho wayefisa ukufa lapho indaba athandekayo hlangane ne disappointment ukuthi awu noma sewenze kangakanani kwaphinde kwavela okunye okuphazamisayo kwesibili lo uthini kusimakade Nkosi qeda ngami ngivumeleke mina ngithi umila ngokukholwa uthi makukhona ongakwenza Yeah. ngisize Amen. nini Manje. qeda ini usizi lwami manje kukhona umuntu othi Nkosi angiphumi la ungadilanga nesimo sami ngisize Amen. angiphume kule ndawo udaba lami lushintshile Amen. haleluya Hallelujah. ukhona umemeza uthi Nkosi siza udaba lwami lungisa Lord. angiphume kule ndawo usizo lami lufikile wesithathu asiye ku 1 Samuel chapter 23 sibona uDavid oqala sithe wehlelwe yini umthwalo ubunzima benencindezi uthi Moses ungabathola njani labantu abangaka Ngaka. owesibili disappointment uthi awu Nkosi akukho okuhlukile ngami nami ngiyafana nabantu bakithi salo senze njani usuthatha inceku yakho ubeshilo ukuthi uNkulunkulu liyaphela uhambo azikho izinto ezinkulu asafuna ukuzenza uNkulunkulu ngayi but udlule esimeni bathandekayo udlule esimeni uDavide sizwa ngaye kuthiwa uNkulunkulu wathumela umprofeti bathandekayo walandwa eluse izimvu enganakiwe uma ufunda umlando wakubo ubaba wakhe wamreject wangamfuna ngoba uma wakhe wakhulela ubaba wakhe engaqondile kwakungafanele ngabe uyena wazala uDavid kwafanele azalwe intombi ewumjuda abathandekayo kodwa kwenzeka lokho ingakho uDavid ethi umame wangifumanela kuphi esonweni so noma umprofeti esethi qoqa amadodana ngizendlini yakho uDavid akabizwanga kwabizwa laba bawu11 yena Angangabizwa. so uma sebefikile bonke usethi umuntu kaNkulunkulu akekho yini osele uthi babaka hayi lowo nje ukhona kodwa ulusizimvu
laba sebegqokile sebeready balindele ukuthi konke ezokwenzeka. Lo useyimvini uletha uphethe induku bathandekayo. Ufakwa kwinto bathana ezokhuluma ngempilo yakho impilo yonke. Uma bebe kuzothatha isithombe uzoshuthwa kabi. Engekho right ukuthatha isithombe ngoba yena akazilungise. Hallelujah. Amen. Uyabizwa usethi ke umuntu kaNkuluNkulu uthi uNkulunkulu ngiphe kwakho. Wamthela ngamafutha wamgcoba wathi usuyinkosi. Amen. Wena uzobusa bani? uIsrael. Right. Izwi lenkosi lithi isandla senkosi saba Phezu kwakhe. abangesafana na njengelinye ilanga. Amen. Ngoba isandla senkosi asikuye bathandekayo. Yes, Lord. All right. Asizwe ke la ku verse 14. 1 Samuel chapter 23, 14 and 15. uDavide wahlala ehlane ezinqabeni. Yeah. Wahlala kwelezintaba ehlane izifi. Ubani manje lohlala ohlele ehlane? David. Wahlala naseyintabeni ubani? David. Muphi? Lo gcotsha uba inkosi. Amen. Yini lemenza ahlale eyintabeni manje? Qhubeka. uSawule wamfuna zonke izinsuku. Yeah. Kodwa uNkulunkulu akamnikela ngesandleni sakhe. uSawule wayefuna ukumbulala izinsuku zonke. Ufuna inkosi enamabutho. Uyazi ukuthi angabanjwa noma yinini. Isimo sakhe bathandeka kakhululekile nala hamba khona uhamba uyaqalaza. Hallelujah. Ukubona bazana usebese simene esingimpintshayo. Izinto bathandekayo zikumpintsha izimo ubone ukuthi akuphileki na kahle yonke into imi ngomcacamezelo. Wayilapho uDavid ashe intabeni. uSawule ufuna ukwenza njani? uSawule ufuna ukumbulala uSawule. Amen. Qhubeka. uDavide wabona ukuthi uSawule uphumele ukumbulala. Yeah. uDavide wayesehlane ezifu eHoreshi. Inkosi egcotshiwe icashe kuphi? Ehlane eyintabeni. Yindaba wabhekana nesimo esilikhulu empilweni yakhe. Isimo sokungathokozi. Kushiwo abantu bathi uyinkosi kodwa indlela okuphila ngayo akubonakala ubukhosi lobo kubo. Abanye sebengahlekisa ngathi hawu namakhosi kanti ahlale eyintabeni. Ukubona baze sekuyihlaya. Kuthiwa nalabo abathandaza izinto zaba zenzeki. Nalothi uyakholwa zimshanje ngathi. Ayawukho kodwa ekseni la endlini. Hallelujah. Amen. Bashaya ihlabekisa bathi noma kungenzelana siyafana sonke. Zishaya ngokufanayo. Hallelujah. Amen. uDavid waba kuleso simo. Obheka uNkulunkulu. Wadlula kuphi? Esimeni esinzima. Nzima. Isizini yobunzima. Yonke into mawuthi ingavumi. Hallelujah. Amen. Owesine uNehemiya. uNehemiya ubizwa uNkulunkulu bakhe ini bathandekayo. Avuse indonga. Izwi lenkosi lithi ku chapter 1 verse 3 uphele ku 4. Wabone indonga kaNkulunkulu, umusi kaNkulunkulu uyini. Uyo wasukela abantu wathi injani inhlala lemuva. Banjani abasele ngasemuva. Kanti kwakusuka phi lokho? uNkulunkulu wayevuse leyo ntshisekelo. Funda 3 and 4. Baphendula bathi, Yeah. abasala esifundazweni sakwaJuda abaze bathunjwa basenkathazweni enkulu nasehlazweni. Basenkathazweni enkulu nasehlazweni yabo. Izingange zeJerusalema zidilizelwe phansi. Yeah. Namasango alo ashisiwe ngomlilo. Yeah. Ngathi kuba ngizwe lezo zindaba, ngahlala phansi ngakhala, ngazila izinsuku eziningi, ngizile ukudla ngikhuleka kuNkulunkulu wezulu. Wazila izwi lenkosi uthi ngahlala phansi ngakhala. Kwelinye lithi umoya wami waba nosizi. Udlule kwisizini la khona umoya wakho njani? Usosizini bathandekayo. Ingekho into eletha ini kuwe. Intokozo. Amen. Kodwa izimo phekwe wenza lokho akulungu, lungisa lokho akulungu, bamba lokho akulungu, uyalapha kwenzeke noma uthi uyangakuliphi isite izinto azinjani. Azivumi ukuletha usizi konke. Na uma uvuka uyibuka usuthi noma uyibheka uzibone nawe. Uzungezwe yini? Usizi. Uzibone nawe noma umuntu esethi nakho kunye ibe khona into ethi hayi ngcono ngingenzi ngoba ngizophoxeka nakhona. Kwandise ini futhi usizi pheko usizi. Hayi nawo nomsebenzi uapply hayi ngcono nga-apply ngoba vele uma ngasaphendula kuzoba buhlungu kade kwasengilindele.
kade kasengibhekile kwesisikhathi ngize ngifanele kuthiwa siyathanda ukuxolisa ukuthi asikwazi ukukuthatha. Amen. uNehemiya waba sesimene esinjalo. Hallelujah. Amen. Number 5, uJohn kuMatthew chapter 11 sorry verse 2 and uphele verse 6. uJohn kufika uJesu uyabhabhatisa. Izwi lenkosi lithi uma efika uJesu naye besethi naye ufuna ukubhabhatisa. Uthini uJohn? Uthi haye akumelwe kube yimini engibhabhatisa wena. Ungcono kungaba uwe ongafanele ubhabhatise mina. Futhi uJohn uye ofakaza ngaye uthi bheka ubani lo phakathi kwethu, bheka nali iwundlu lenkosi elisuse ini izono zezwe bathandekayo. uJohn ukhuluma ngesambulo. Uthi angifanele bathande kuba mina ngabhabhathisa yena, uyena ofa bhabhathise mina. Uhamba ngaphansi kwani kwesambulo. And uye owabhabhathisa uKristu watshela abaningi wathi usefikile. Hallelujah. Amen. Ake sizwe kodwa ku chapter 11 uverse 2 phela ku 6. Kuthe lapho uJohane esejele, Nangu uJohane sesekuphi? ejele. Boshiwe manje ya. Ezwa ngemsebenzi kaKristu. Ezwa ngemsebenzi kaKristu lo ambhabhatisayo wafakazela abantu ukuthi uye ebesinjani ebesimlindile. All right? Wayesethumela ngabafundi bakhe. Yeah. Wathi kuye, Wathi kuye angithi manje kufanele athi oh wena wasibe sikulindile ngizomemezela ukuthi ke izwi lenkosi lithi wewe uyakukhulula ababoshiwe. Uyakukhulula nayiboshwe etilongeni angithi. Ho sengisetilongeni ngikhulule. Asizwe ukuthi uthini yena yaba? unguye yini ozayo? Hayi bathandekayo. Kubuza bani manje? Johani. Uthini? Unguye yini ozayo? uJohn lo sho kanjalo. Amen. Wenze njani uJohn? Fikele iconfusion bathandekayo. Yeah. Isimo angaphansi kwaso. Indlela izinto ezenzeke ngayo. Futhi yena ubenza lokho okulungile nokuphelele. Kodwa usithola abathandekayo esesimena angasiqondi. Kwakheke iconfusion ke ukuthi inkosi nami maku nje. uNkulunkulu uyezwa uma ngabe kwenzeka. uNkulunkulu uyabona noma izinto sezi nje. Kusekhona makhelwane? Amen. Thinta makhelwane thanda uNkulunkulu uyezwa na. uNkulunkulu uNkulunkulu uyabona na. uyabona. Oyisibili uNkulunkulu uyezwa na. uNkulunkulu uyabona na. uNkulunkulu uyabona na. uJohn bathandeka ufikelwe iconfusion ukuthi unguyeni. Amen. Umbuzo ongabuza uJohn lo. Nange ubuza kodwa. Phinda. Unguye yini ozayo? Ya. Noma silindele omunye na? Ubani ongasho lamazwi? Ngaba uJohn impela wathi usefikile yena besimlindile. Hayi. Kwenzeka leni? Fikelwe iconfusion. Izinto zimehlele. Izinto zibhekane naye. Izinto zifike phe kwempilo yakhe. Kwafika la khona ethi angazi noma leli verse kuseyilo noma kuseyilo. Angazi noma kuseyikho nokwashiwo noma usuhamba ubuza nabantu uthi kukhona nokwakuzwa ngami okwakwe kwakhulunywa ngami na. Wawukhona ngenkathi kuprofethwa uthi ngangizwe kahle noma yimini engikhohlisayo. Hayi ukhona makhalana kodwa kuseni. Amen. Wawukhona isiprofeto sehlela phe kwempilo yami. Ungaphinda nungikhumbuze zona yimina noma yimini engikhohlisayo noma ngempela kwakhulunywa. Kufike ini confusion ukuthi Nkosi angisazi noma uNkulunkulu ukhonani onami ungakimi. Okugcina number 7 number 6 number 6 uJobe uthini uJohn uthi unguye nozayo noma silinde omunye na. Waphendula uJesu wathi hambani nimlandise uJohn ngalokho enikuzwile nenekubonile. Izimpompothe ziyabona, izinyonga ziyahamba, abanochoko bayahlanjululwa, izithuli ziyezwa, abafili bayavuswa, nabampofu bayashunyayezwa ivangeli. Ubusisiwe ongeke ukukhubeka ngenxa yami. Hallelujah. Mawungakhubeka ngenxa yezimo odlula kuzona. Qina. Ima. Phikelela. Kwesesikhathi sesilinde into abathandekayo. Silinde isikhathi eside sifike la khona sesinjani.
sesidike bala khona sithi ukulinda kwami oku wrong. Cha khona ukulinda kwakho oku wrong. Isimo odlula kusona. Hallelujah. uJobe ku chapter 2 verse 7. Sibona uJobe bathandekayo ehlelwa ubuhlungu. Ayikho bathandekayo into enjengobuhlungu bangaphakathi. Ubuhlungu bangaphakathi alikho iphilisi ongali thatha. Mayithi nje umuntu emoyeni wami nginjani? Ngibhlungu noma ngilimele. Ayikho into ongayi gwinya. Akufani njengoba usuphethwe yikhanda. Uthathe ini? Thatha iphilisi angithi lezi njani? Lidamba isinhlu. Lokhu kwangaphakathi akusebenzi naphilisi. Ubuhlungu nje bathandekayo obukushaya buzwakale. Buhambe nawe. Uma ngabe uzwe indaba ezimbi ufise sengathi abengcono awi ngendlela ezihlalise ini ngaphathi kwena ubuhlungu. Uma bebe kukuphoxeka ufise sengathi abengcono ukuba akwenza kanti kunjani khona kwenzakalile. uJobe umvumele ngithi wayilungile engasoleki ecophelela indlela yakhe eyiqaphelisisile bathandekayo ebalekela ngisho okubi ngisho abantwana bakhe ebamela phambi kwaNkulunkulu athi angifisi lokuthi kuze kungene mhlawumbe nangephutha labantwana. Hawu bakhona bathandekayo. Uphila impilo engcwele ngokuphelele kodwa izimo zamehlela. Funda. uSathane wayesemshaya ebukhoneni bukaSimakade. Phinda ke bathandekayo. Ya. uSathane wayesemuka ebukhoneni bukaSimakade. Angithi uSathane uze la ukuzomcela. Kucelwa bani olungileyo? Kucelwa bani ongasoleki? Kucelwa bani ongenasici? Kucelwa bani obalekele okubi? Kodwa ucelwa kuNkulunkulu ukuthi kwezenjani? Akashawe. Aziswe ini ubuhlungu. Qhubeka. Wamshaya uJobe ngamathumba amabi. Ya. Kusukela ematheni onyawo kuze kube sokhakhayini. Ya. uJobe wathatha udengezi kubazenwaye ngalo. Bamba ke bathandekayo. Uyabona nje bephethwe amathumba. Akona wodwa ngasemuva kufe bonke abantwana. Ngasemuva kuhambe yonke imfuyo. Ngasemuva kuhambe lonke ifa benalo. Kufe zonke izisebenzi negama lakhe lehlele phansi. Nje manje sekugula yena. Uma enamathumba kusuka ekhanda kuze kuphuma phansi kwenyawo noma efuna ukuhamba kuhambe kubhlungu noma ehleli kubhlungu noma elele kubhlungu ubhlungu bukhona ndawo zonke. Uyamcabanga uma ngabe ecabanga ezibuze engqondweni athi kodwa uNkulunkulu lo engimkhonzayo engidele konke ngenxa yakhe ngathwala isiphambano emihlami yokuphila. Uthini uma kunje? Uthini uma isimo sinje? Ngokuba ngethembele kuye anginabo abanye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe. Ngenze izwi lakhe. Izwi lakhe limile phakade naphakade. Yini lengibhekana nayo? Kwehlelwa ubuhlungu. Qhubeka. Wayehleli emlotheni. Ya. Umkakhe wayesethi kuye. Usabambelele yini ebumsulweni bakho na? Ucabanga ukuthi lamazwi ashiyo unkosikazi wakhe kanjani bathandekayo ngaphathi kuyena? Abhlungu ukuthi yabona ke manje sengiyalimala ke nangokwesupport. Ngiyasibona ngishayekile. Ngiyasibona kodwa bengithi lo enginaye naye usafaka iswayi bazana esilondeni. Usabambelele kulungeni kwakho nawe njengoba kunje. Uthini? Uthi kusizana ukulunga ngoba nolungile ziyamehlela. Hallelujah. Impilo yakhe yonke layiphilile elungile phambi kukaNkulunkulu. Qhubeka. Thuka uNkulunkulu ufe. Oh bathandekayo. Uthini unkosikazi wakhe? Kungcono ukufa kunokuphila. Ngenxa yani yosize lobuhlungu ophila ngaphansi kwakho. Qhubeka. Kepha uJobe wathi kuye. Ukhulumisa okwesifazane oyisiwula. Ya. Siyakwamukela okuhle kuphela yini kuNkulunkulu? Siyakwamukela okuhle kuphela yini kuNkulunkulu? Kusho ukuthi siyakumela noma yini, siyakwamukela noma yini inkosi
ekulethayo. Verse 13, yabo. bahlala naye emhlabathini Abangani bakhe, ilizwi lenkosi bafika uzombona. Bafike bahlala naye emhlabathini, yabo. izinsuku eziyisikhombisa Bambake, izinsuku ezisikhombisa benjani? Behleli naye kuphi? Emhlabathini phandle, yebo. nobusuku obuyisikhombisa Nobusuku obuyisikhombisa, yebo. bengasho lutho kuye Bengasho lutho kuyindaba usizi ayekulo. Ya? ngokuba babona ukuthi wayesebuhlungwini obukhulu kakhulu Kuyenzeka bathandekayo. Ube sebuhlungini obujani? Obukhulu bakhulu. Kuyenzeka ube kwi-confusion bathandekayo. Kuyenzeka bathande ube nosizi, ube sosizini uzizwe ukuthi ngithwele kanzima. Kuyenzeka ube sesikhathini sobunzima empilweni. La khona izinto iphika zingafuni ukuhlangana. Kanti kuyenzeka uphoxeke empilweni. Hallelujah. Kanti kuyenzeka futhi unika umthwalo ongaphezulu kwakho bonke ngeke ngisakwazi ukuthwala. Ungenzeka nawe esimene okusona okunye kwalokhu ubhekane nakho. Ungenzeka kunomthwalo owuthwele. Ungenzeka mhlawumbe uvele emndenini lomthwalo. Ungamazwi uyigameko. Kungenzeka umthwalo mhlawumbe uvela ekukhuleni kwakho. Kunezinto ezikwehlele. Uthi mawuthi uyayibuka impilo uyacabanga, uyeza ukuthi ngithwele kanzima. Kunokuphoxeka okwenzakalile. Mhlawumbe enye into yakho ibiyaziwa. Wonke umuntu bazi ngawe kwasakuvela isimo esikuveza kabi. Ungenzeka ukuthi unobuhlungu odlula kubona. Ungenzeka ukuthi kunesizini obhekane nayo. Othi mawulala bathandekayo wethuke makusa. Uthi ngaphinde ngavula amehlo kuleso simo na. Wangathi ungabuza ukuthi izinto ezisenjalo noma ishintshile na. Kungenzeka na kuleso simo. Kodwa namhlanje ungasondela kuyena. NjengoMose. Ungasondela kuyena njengobaba waleya nsizwa. Athi uma kukhona Nkosi ongakwenza. Hallelujah. Singaphama semezinyawo uthi makukhona Nkosi ongakwenza. Kwenze nini? Uqede ini usizi bani? Baphamisa izandla zakho. Uvala amehlo akho bese ubuka udaba lwakho lonke. Ulidonse endaweni zonke ungabisalibalekela. Buyise zonke lezo zinto ume nazo phambi kaNkulunkulu uthi angizibile lutho. Ngikubuka konke ngamehla aphelele. Ungabe umthwalo enguthwele, ungabe uphoxeka, ungabe ubunzima engiphila ngaphansi kwabo, ungabe ubuhlungu, ungabe iconfusion, ungabe iloma kuphi okungehleleyo, imanakho phambi kwakhe. Imanakho phambi kwakhe. Imanakho phambi kwakhe. Uthi Nkosi makukhona ongakwenza. Singaphamisela amazwi ethu sisho njalo. Kanye sithi Nkosi makukhona ongakwenza. Isho Nkosi makukhona ongakwenza. Nkosi makukhona ongakwenza. Nkosi makukhona ongakwenza. Nkosi makukhona ongakwenza. Kulesi simo, kulobo buhlungu, kulobo buzima, makukhona ongakwenza. Makukhona ongakwenza. Mawusozale Nkosini, isa ngaphambili uguqe phambi kwaYinkosi uthi Baba, makukhona ongakwenza kwesami isimo. Makukhona ongakwenza kolomuda. Makukhona ongakwenza ngisa kuwe. Uyezwa. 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 Uma sewugcwele ulayini ungabamba omunye nangapha esayidini ufuna ukubabelela. Ungeza nangapha esayidini. Ushakapaya nakakai. Liparasala vikotana nasa. Nikopetele masai. Simolekista. Ulementa la koposanta likutendia. Eparasatala. Tina sivala metlo bathandekayo. Nkosi makukhona ongakwenza. Nkosi makukhona ongakwenza.
Sivala amehlo ethu siphakamise izandla thina In the singemuva. mighty name of Bese Jesus. siyabanxusela siyabakhulekela. Yes, Lord. Yes, Jesus. Uyingcwele. Yenza Nkosi yamakhosi. Yenza Uyingcwele. Simakade. Ungobusa phakade naphakade. Yenza, yenza. Uyinkosi yamakhosi. Yenza, yenza. Ungumbuso wababusi. In the name Ungumenzi of wakho konke okuhle nokuphelele. Yes, Igama Lord. lakho. Yes, Yakhazimula. Jesus. Yes, mighty Igama God. lakho liyababaseka. Yes, Jesus. Sikhulekele. In the Sikhulekele. mighty name of Jesus. Sikhulekele. Oh, do it, Sikhulekele. Lord. Do it, Father. Do it, mighty God. Do it, oh Father. In the name of Jesus. Yes, Ushana na haya prasata. Utana mahaya sikatuana. Liporama suketele besatai. Ikama liga Jesu. Ikama elina manda. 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 In the name of Jesus. Ngegama lika Jesu. Abesutaba lwakho kuye. Ngegama lika Jesu. In the mighty name of Abesutaba Jesus. lwakho kuye. In the mighty name of Jesus. Oh Lord Jesus. Uyalale. Uyezwa. Uyalale. Uyezwa. In the name of Jesus. Oshada manali In the kopasa. mighty name of Demanga Jesus. zimina. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Ibarada diozetela. Uthasilete konke ngomkhuleko. Shalamandala Oh, liozada Nkosi dio. yamakhosi. In the name of Jesus. Ngegama lika Jesu. Sikikhala konke. Siphosela kuwe. Yenza Nkosi. Uyabona. Oh, in the Uyabona. name of Jesus. Uyabona. In the name of Jesus. Uyabona. In the name of Jesus. Uyabona. Ngegama lika Jesu. Uyabona. Ngegama lika Jesu. Zikhuleke. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Oshana maso kathale mani Hassan. Ilamano seketheni maso. Rekhana moso tolo moso. Eketheni maso kotolo maso yetele bebese. Rimamando Hosea manaya osatala babaya. Rekenele mosa yanda hala baba yande. Rekenele mosa dalanana Yesu kotoli bahaya. Hinaya Hosea manaya Hosea hala baba yande. Sekenele ya sokotane maya dana. Brenene kosanda hasi. Ela maya sete anda hosanda. Hilebebebe shanda ya sokota ya madai. Hilebebebe siya hadiye. Hilanana hiyene ya sandiye sokota. Ranana mosa ya. Hilebebebe siya. Relelele ya hasaya amaya hadai. Shandia sokotolobo na hasiyete. Hilanaya hasiya madalani yesu kotaya. Rekhanana sukataya ne hesiya ma. Rebebebebe ya hosande lebebebebe seya. Heshanana yesu katala baba yanto. Heshanana yene ya hosatala baba seya. Hilelelelea sokotolo bobo siyetelema sokotala baba seya. Hilelelelea sokotaya alabadiye kosia. Hilemelenia dokosania sokodiana baragadu sakadiye sekediande. Kinahaya nadia hasani amanda hosia maya. Rekhano rosia bananando sianea hosia.
Sana na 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 ni amana na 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 no ya ba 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 yante re be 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 ba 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 sande re be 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 ya ha sana na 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 ya ne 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 ya sukadaya oni ma sokotaya madaya usekete ra ba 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 hasande Bebe, Sokotolo, Baba, see, Amanda, Halana, Jose, Rekelele, Mosante, Baba, Sietele, Hosaya, Leleleleleleleleliasu, Halana, Lalania, Mataya, Hosate, Bebe, Sukadaya, Bebe, Sukadana, Hosotolo, Baba, Sanai. Na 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 no kosata la ba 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 ya todo kodinasa rekelele le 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 bo sana na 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 ni kosa hile be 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 bo si tele le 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 ya kodase hile le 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 ya no se ke todo ba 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 sana na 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 ni le le ya no kosa ya re be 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 bo sana ya kosata la ba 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 se ya Hosania, Hosania,
now. Uyakwenza manje. Uyakwenza manje. Uyakwenza manje. Uyakuphelelisa manje. Ulamahaya mentokombania satia. Ilalana mandahona niatanai. Alabala satala bahondo seke. Moporosete katuanasa. Ayapaya sete kato. Roko patala seke telemehasi. Shatala baba rasatala bakata. Siakabugi spopo. Uyedlula ngombesita. Uyakhithwa yonke imisebenzi yobunyama. Ngegama lika Jesu. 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 Ela Masaya. Lipa rasaya dai. Oshada la maya de sadana. Ula baba seteli kadosia. Monta la babiria seteli mahaya saya. Uni mandala babia kuste keteleza. Utele mendala babo seteli kasuketa. Uriye seteli makasuketa. Ura baba siketi di mantalia. Mahaya seteli mentolo zadaina. Yes, Lord. Bantwana bakho ngosilam. Bese kuwe. Bavele phambi ngobuso bakho. Uyabethula yonke imithwalo. Uyasusa Nkosi bonke ubunzima. Uyasusa Nkosi bonke ubuhlungu. Uyabakhulula. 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 Isandla sinama. Ululeko yabo Nkosi yafika. Geleza njengemfula yaseningizimu. Yehlela phezu kwahamba. Ezandleni zabo kunamandla. Emlonyeni wabo kunegunya. Enyaweni zabo kunezigi. Bayakwenza. Yenzeka. Ngegama lika Jesu. Kanye kanye sonke thina silanga phambili sithi baba ngegama lika Jesu. Siyabonga. Ngomusa osusenzele wona. Uzwile. Sewuphendulile. Sewusikhululile. Ngesandla sinamandla. Phila kwethu sekukhululiwe. Njengendodana eyakhululwayo kwisimo sayo. Kanjalo nami sengikhululiwe ngegama lika Jesu. Besiyabonga inkululeko yakho ngegama lika Jesu. Ozabuye makakholwe ukuthi ukhona. Ungumvuzo laba bamfunayo. Besiyabonga ngegama lika Jesu. Inkululeko yakho siyendele phezu kwakho. Besiyabonga ngegama lika Jesu. Besiyabonga isandla esinamandla. Besiyabonga ugobo olunqamla wonke amajoni. Isibusiso sakho siphelele siphezu kwakho ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Phaka ume ngezinyawo zakho sizo celebrate kanye kanye uqale nje ume ngezinyawo zakho. Hallelujah. Silekelelane. Glory to Jesus. Namhlanje simi phambi kaNkulunkulu kanye kanye. Size ngodaba oluphambi kwethu. Senifikile. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Senifikile. Hallelujah. Nalethula udaba. Usezwile. Hallelujah. Uselungisile udaba. Hallelujah. Izwi lenkosi kwinyanga esikuyona la khona sikhuluma izwi kaNkulunkulu. Izwi lenkosi lithi oza kuye Yes, Lord.
kumele ukuthi akholwe ukuthi ukhona futhi ungumvuzo walaba abafunayo. sewufikile kuyena okhona nalokho okufunayo akwazi ukukwenza, Hallelujah. nalokho oze ngakho akwazi ukukubona. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Usekulungisile, usekwenzile, Hallelujah. usekuphelisile. Hallelujah. Siyabona uthokoze ngokuba inkosi Glory to isikwenzile. Hallelujah. Hallelujah. Celebrate, hallelujah. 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 Celebrate, hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Umanyakaza and shout hallelujah. Shout hallelujah and all the south, the east, the west, come to personate, amen. Shout hallelujah. Glory to Jesus. Umhlabelele nginika nohamba nawo. Ngikhululiwe mayibongwe inkosi, ungayohlala phansi ukhululiwe mayibongwe inkosi. Ibandla libashayela izandla egameni lenkosi. Ibandla sibashayela izandla ngegama lenkosi. Hallelujah. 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 Singashaya izandla sonke kanye kanye celebrate uNkulunkulu wethu othembekile nopheleleyo nokhazimulayo nomangalisayo nomangalisayo. Hallelujah. Usizo lwethu luvela kuye owenzile izulu nomhlaba. Hallelujah. Usizo lwethu luvela kuye owenzile izulu nomhlaba. Ongake uvumba unyawo lethu ushelele. Olondo Israel ongozeli ongalali. Hallelujah. Siyabonga uNkulunkulu ngezwi lakhe alikhulumayo empilweni zethu. Kwinyanga yokukhuluma izwi nalizwi alikhulumayo ukuthi kwizimo zonke kukho konke uyena umlungisi wakho konke. Hamba ngokukholwa usekwenzile. Hallelujah. Ukhona makhelwane? Hallelujah. Hamba ngokukholwa usekwenzile. Ukukholwa kwakho sekukhululile. Ukukholwa kwethu sekusikhululile. Hallelujah. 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 Izwi lenkosi lithi uHana abangesadangala. Ngicela ukuchecka wena. uHana abangesadangala. Ubuso bakhe abangebusa Nyukubala. ezwe ini ireport ethini. Hamba ngokuthula. uNkulunkulu kaIsrayeli akwenzele Yes, Lord. lokho okucelileyo. Eyakhe report uNkulunkulu usezwile. Yes, Lord. Usekwenzile. Hallelujah. Usekwenzele khona. Hallelujah. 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 Siyabonga kuNkulunkulu osenzela konke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Sothatha leli thuba sihlabelele owenzile izulu nomhlaba bese siyanikela umnikelo wethu esihle bathandekayo. Sinikele ngokuthokoza nangokujabula ukuthi uNkulunkulu usesenzele okuhle bathandekayo nokupheleleyo. Singahlabelela ngegama lenkosi. Wenzile